Yena lemgwaqo emide ebhekwa Sathane lemgodoyile namhlanje mina senithi manje ukhozi luhle ngoba namhlanje ifanele livune nini ukhozi enganina ngengoma song of the year nalithuka ukhozi lalichapha ngenhlambo ukhozi nasho khona kuba lo mama uJula nomgodi ubhanso umgodi namhlanje sekumama Mangcobo lo uma seyithukwa yimi naze nasabona namaphixi lawo yonke into ihlezi iba yinhle mayivuna nina inhle mayivuna nini into uma sizobona umuntu oseceleni use wrong lo muntu lowo naze nasabo ubuqili benu nelifuna ukhozi nini nelifunani nifuna kuphi ukhozi niba nolifuni alifuni ukhozi seluluhle manje ukhozi niyalitusa ngoba manje nifuna ukuthi lenhlama kaMahule ihlukanisa unyaka ingoma kaMahule ihlukanisa unyaka ngathi nangamaqeli bo votani izinto ezivota ngomlomo lesi ibulawa kusongona ngqondo akhonto nimsiza ngawo umanqele la umanqele lapha khona nje uyifikele naye ngabalandeli bakhe anihlangene anibumbene nizihlama nje gogoda makala ko TikTok yenza ngathi manje ukukhona isandla eninaso yini empulo kaManqele umanqele ngisho manje athuhlela umcimbi wakhe phumele ubaya nje uthi naye usenomcimbi wakhe kungahamba abantu abawu4 ngoba kana balandeli umanqele unezinja ayikwazi ngisho ukumsupporta umanqele ngani manqadeli kwikolo kwathi waqashwa ningenaya nje ningenakhankasa ningenayiphusha ukuthi ubiqhawule nani lapha libiziwe ningenaya ngoba thina ningekho bengihleze endlini amagwala lawo uthi ubona manqele phela kaniboni ukuthi nizinja kanjani nje nizinja anibumbene ningodoti sengifuna manje ukuncenga ngami ukhozi ngincenga lo mfazi lo ngami manje ngiyayincengela ukuthi anifake ezithebeni lapha ngingafuthi ngisho ukuvota anivoti noma ngaloma ngathi uyawushaya unyaka uyobe votele amabhinqa uma ingoma yakhe iyodwa kungeyamabhinqa hayi nina zinsha kaManqele umgodole amaphixi lawo kwahleze kungani la namhlanje sengiyimubi mina uma ngitshela indaba zokhozi fanele abantu abathu ukhozi yini ngani naluhliba ukhozi lapha nelihlika ngunithi lucheme nomgodi namhlanje masilinganisa ibhobo kumgodi uthi into enisho ngaye amandla ayo akaze kube ukhozi sengithi manje si wrong kanjani nini right niseka labo Sathane labo hayi ngana kwethu ngiyathamba nizwele intokazi Welile chaza ngokuthi kabalandeli bakamthandeni elaphana balifuna ukhozi kodwa ke ngoba ingoma kaMthandeni featuring uMahu ihamba phambili laphana sebafuna ke benze ngathi ukhozi ebalithanda kodwa ke bayazi ukuthi abalithanda ngakuthini okwakho ukuphawula ngalolu daba ake sivele ehlane comment section ngizona olwakho upho ngalolu daba so bila sibone ngaza ukuthi ngiphuma njena kodwa ngiyathembisa ngiyabuya futhi ezinye izilandelayo ku video elandelayo kwakho subscribe bani siphatha kahle ngithanda kakhulu.